Kona wafurate. Mana mne mana fala ngifona ufu. Uma usukhofozile lona mazinyo awentetha. Lo washa abantu wakubaba. Ungene kanjani? No mazinyo awentetha. Zakhala wengane zakwethu nazibonela abanensizwa umqelazi kanjalo nensizwa abanazo laphana ke nomnikezwa ukuthi umqelazi laphana ugadla kugovozela itourist lasentumbano lolandela azayibuke bathu lolandela azayiqabule edoleni umkhwekazi ujama pheka nje siphelile isithebe enganeni insimene edwalele inye kwaphuka igezi amakhuba awu madoda wayisho kanjalo ugovozela ngaleza ikhali basethi ugovozile wena ungene kanjani siyagadla ke lezi insizwa angazi indoma zoyimela nensizwa kumntunga lapha mangabe siziphindiselela lapha ke isiziphendulela komqelazi njengoba nigadla kanje emqelazi madoda ni ready yini ukuthi gadle eyakumntunga lapha ke ningayenzi lonto ningayenze email inkulu le yansimlana enisukela ngene email ngazokuthi kuyona umdlalo nje owade ngikhombisa wona ivideo ngicabanga insizwa zazidlalela nje akubele uzukuthatha personal ngoba ikhona mhlawumbe kunye okuze kwenze mhlawumbe kugcina sekuqhatha abachuli bamaskandi noma ke abadlali noma bezidlalela nje lapha mhlawumbe kuthina kwakho kuphawula ahlane comment section ngitshela uthini lakho uva ngalolu daba from Mila Siboni sengiba manje na kodwa ngiyathembisa uyabuya futhi nezinye ezilandelayo ku video elandelayo nisiphathe kahle libe nosuku olumnandi bye bye.